Nkosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Ngicama ngifuna ukuthola amavidiyo ni-subscribe sokwazi ukunikeza ngokushesha. Wena oqalayo namhlanje ukufika la eklasini sicela usubscribe. Ngiyacetha impindeni like. Wena ususubscribe-ile, like phela siyacela, hayi ngenkani. Umkhulu lo. Ya, imini uphilani ngokaSibeko ngokuzalwa. Ngane zamathongo. Kuhle ukuthi ube umuntu okhulekayo la ethongeni, la-ke esimeni sabantu abadala, ngoba lo hambo it's not for everyone. Lo hambo lode, kodwa ukukhuleka kubalulekile, kuhle kakhulu. Mawuzoba ingane la, ukhuleka ube phansi. Ngaphambi lapho, ngicela ukuthinda futhi abalozi. Ukhumbule ukuthi abalozi uzothi ukujulela kancane. Labalozi laba angeze uzothi upart 5 ngopart 4 kunayo, uzothi upart 5 lo. Ukhumbule ukuthi labalozi laba bahamba nani? Bahamba namandawo, baphinde bahambe ney'thunywa. Iy'thunywa yizo lezi ezenza ukuthi ube umuntu onjani? Umuntu okhulekayo. Wena futhi kuqale lokho kwenze ube umuntu okhulekayo. Ukhumbule ukuthi mangithi umuntu okhulekayo, obvious umuntu okhulekayo umuntu ozofunda iBhayibheli, umuntu ozothandaza. Cause ukukhuleka, ukhumbule ukuthi abanye bethu abakwazi ukukhuleka. Kodwa uyakwazi uma ukhuleka, ukhuleke ngey'ngqinamba noma ngey'nkinga obhekene nazo. Uzibheke kubani? Uzibheke kuJesu. Ukhumbule ukuthi uma wenza leyo nto leyo uyazifundisa ukuthi abalozi bakho bephame kahle ngendlela. Ukhumbule ukuthi nama ukhuleka ube ingane ethandazayo, njengekhetha nje mina. Ngiyingane ethanda kakhulu ukukhuleka, ngiyathanda ukuthandaza. I know ukuthi kunzima ukukhuleka, kodwa ngiyakwenza continuously, diligently in prayer. Okay? Ngiyahlala ngiyakhuleka, ngingane ekhulekayo. Ukhumbule nje bangikhuleka kanje, abalozi bona bagijima kakhulu, banozwele kakhulu uma umuntu okhulekayo, bese basiphakamela bona. Abaphangisa ukugobela into enjalo. Kuphela badlela ukuhamba labo ulinde bona. Upart 5 abalozi ngikhuluma ngabo. Ngithi mina labalozi la bahamba ney'thunywa, bahamba namandawo, okuyidlozi lamanzi. Ngisazowathinta amandawo, ngisakhuluma ngabalozi ukuthi abalozi bahamba nani? Ney'thunywa namandawo. So ufune ube umuntu okhulekayo, sengithinte iy'thunywa. Kufune ube umuntu wamanzi through and through, or throughout. Ufune ube umuntu wamanzi. Mapha amanzi, nanso inkinga isivela. Awazi ukuthi mapha amanzi ufune uye kuwona. Kodwa ngithi mina uma unomndawe, uney'thunywa, abalozi bakho azibephame kahle. Ngoba abalozi abahlali kumuntu onomona, abahlali kumuntu obamba amagraji, abahlali kumuntu onenhliziyo embi, abahlali kumuntu oshaya abantu noma uzonda abantu, abahlali kumuntu ohlala nenhliziyo embi isikhathi eside. Yonke lento uyinqobaphi? Uyinqoba through prayer. Yingakho ngithi mina uma ngabe ungakhuleki, kunzima ukuthi abalozi bakho behlale kahle kuwena. Even amandawo akulula ahlale la kungcole khona, ngoba ukungcola kwakho kokuphi? Ukungcola kwakho kusenhlizweni yakho. Umbuzo ukuthi yena lo kungcola onawo enhlizweni yakho kujule kangakanani? Okay? Kujule kangakanani? Yingakho isithunywa okwisimo sani? SaJesu. Lo ozosiza uyena okwazi ukusilekelela, ekwazi ukuthi masonile phambi kwakhe siyogoqa sixolise. Yingakho mina ngihlezi ngikhuleka njalo usuku nosuku, okambe ubusuku nemini, la engicela khona uxolo ukuthi uJesu angixolele, ngoba is the only one who forgives sins. Ukuthi sixole la sone khona nezono zani? Zabazali bethu. Kodwa nje ukuphila wena emhlabeni uhlezi wona njalo, uyanqapha, ukhuluma abantu kabi, uyazi ukuthi unabalozi. Uma ukhuluma into embi kumuntu iyenzeka leyo nto, obvious lo muntu usumbulele. Ukhumbule ukuthi uhamba nabalozi, idlozi elikhuluma into yenzeke. Njengakuwena nje, babekhuluma kuwena bethi yenza ukuthi ungakwenzi, bakulimaza. Naphezu kwezitha zakho bazokwenza njalo. Manje uma umuntu ongasiwo ungakwazi ukukhuleka, abalozi bakho abazi ukuhlala kahle. Yebo, asiphili ukuthi ukuhamba likhona, kodwa vele ufuna ubadlele, kodwa zakhe wena kuqala. Yingakho umkhulu waqala ukuzilungisa kuqala kahle, ukuthi ngizazi ukuthi umuntu onjani. Ukuba humble, ukuthi the spirit of humble sikhona. Lowo spirit leso noma lowo moya lo ufuna ukuwufunde wasekhaya, ujabulele kahle, wemangamele lowo moya, uhlale enhlizweni yakho. Humble yourself before God. Humble yourself, honor your ancestors. Okay?
abaluzi bakho bosheshe bekuphakamele bazokwenzela into ekuthiwa i-favor, which is the spirit of favor, which is the spirit that comes from God, which is the spirit comes from Jesus. So if you honor them but you don't worship them, we honor them. Okay, we honor our ancestors. So ngiyacela nganzethongo, uma uyisithunywa, unesithunywa nomndawe, yazi ukuthi abaluzi baseduze kwakho, kodwa ukuthi ababhobokile ngoba basadinga into zabo, kodwa bazokudinga wena uqobo lakho, like personally bokudinga ukuthi ube umuntu ohlambulukile ngenhliziyo, ube umuntu oxolayo, ube umuntu ozokwazi ukuthi uphelele phambili, bese uba namaphupho amahle ngempilo yakho. Ungabi namaphupho akunikeza u-reverse noma akuyise emuva, kodwa amaphupho akho awumaphupho azoba way forward. Ngaleyo ndlela uzosheshe uziphakamise abaluzi bakho bosheshe baphamba bakhulume nawe. Uma ukuthi bebelinde ukuthi bazokhuluma nawe mhlambe for 30 years, uyakwazi ukuthi cut the journey short, kube u-2 years, kube u-5 years, kulo 30 years okuzowulinda ukuthi abaluzi bahlale kahle kuwena. Bakwazi uma ukhuleka njengami nje ngichaze ekuqaleni, ngingane ekhuleka kakhulu, bangitshela bathi usizwe yiloko. Lezi zinto engizikhipha la emsamo noma la mavidiyo engiwakhipha la, izinto engiy'thole emathongeni, ngoba ngikhombisa ukuthi izathu sengisheshe sifike kuwena, indlela inhliziyo yakhe ngayo, indlela wakhe ngayo, indlela osiphatha ngayo noma usuphile emhlabeni. Ukhumbule labaluzi njengoba begadwe ingane, bayakubheka ukuthi ukhula kanjani. Babekubona ukuthi umuntu othanda ukudlala amantombazane washintshe left and right, bayakwazi ukuhlehla for your whole life bengabaseza kuwena. Yingakho omunye azithole eshintsha abafana left and right, agcine engamtholanga umaqondana, ngoba abaluzi abahambi kanjalo, abafunda uhamba ushintsha abantu left and right. Omunye azathi kena sengilale nabantu ngapha nangapha, angimtholi umuntu okuyena yena, ingoba usiphethe kahle vele. So abaluzi abakwazi ukusenza kahle kuwena, into abazobayenza bazofune badibhize impilo yakho, akukho kuzokulungela. Ngoba abaluzi mabejule kahle njengami nje, bathi khona umakoti wakho nangu, mina umakoti ngamtholela abaluzi nogogo bami, bathi nangu umakoti wakho, kusha amakhehla amafika kumina, ngikhombisa nangu umakoti wakho. So angiyanga mina ukuyomfuna, bangikhombisa ngayiphupho, bangikhombisa nangezinye iy'ndlela engengizidalula msamo, ayikithi abanginiki yona abaluzi ngenhliziyo enginayo nangokuzotha engikwenzayo phambi kwethonga naphambi kwaNkulunkulu. Ngithi mina kuwe, isithunywa namandawo ayakusiza ukuthi usondele kakhulu kubaluzi. Stay in prayer, okay? Khuleka, uphahle, uzothe phambi kwabantu abadala. Uma bengakunika impendulo, linda phela. U-part 5 lwabaluzi, ngicela ukuthi uzwe kahle-ke, alright? Uma unenkinga ngesimo sesintu, ngesimo sesithunywa, ngesimo samandawo, uyakwazi phela ukuthinta ikhehla la silungisele ezongqinamba nokuthi bakhubazekephi, sibheke ngehlo phela ukuthi ikuphi la belimele khona, balandwa kanjani noma sibabiza kanjani. Ya, ngoba ngizontshela kanjalo nje u-part 5 wami loyo. Ngiyazi ukuthi awujulile, ngoba ngiyazi ujulile ngale, ngoba ngangajula kuwena, thothi ngale kwela moya komkhulu bakho wena obukele nakokhokho, bayabona le ngane yisibani, le ngane izokwazi usilekelela, kodwa inkinga iba uwena. Yingakho la emhlabeni uNkulunkulu uyasinikeza into ekuthiwa the free choice, la uzikhethela khona wena. Wena ubona amavidiyo la kaMkhulu and uyabona ukuthi uNkulunkulu uzokwazi ukungisiza, kodwa ngalo stubbornness wakho awukwazi ukuthi usizeke emakhosini. Angisho ukuthi uza kumina, there are so many healers, kodwa angazi noma bazokusiza yini. Angisho ukuthi I'm the better one noma the good one, nami mhlawumbe nginezinto zami nje, ngoba ngithi-ke namakhosi azokwazi ukusiza sekhaya, not with my power, kodwa abantu abadala bokulekelela. Abaluzi bayahlupha Nkosi yami, badecelela impilo phansi uma bengalungiseliwe kahle. Woza phela sikulungisele emakhosini, sizokulinda. Ashisho ukuthi Russia, asisho ukuthi jaha, kwazokusiza emakhosini. Niyangizwa? Iba nesithunywa, ube nomndawo. Lezi zinto lezi ziyakwazi ukuthi zihambe kahle nawe, bese kubhakwa kahle abaluzi ngendlela, noma babhokwe ngendlela ngalesikhathi uhamba. U-part 5 loyo kuzoba no-part 6, akunankinga lokho. Ngibonga kakhulu ingane zethongo ey'bukele lana umqoshiswano, ngibonge nonke nani nisazobukela ningabukeli. Ngizolinda nabantu abadala ukuthi niphinde nisubscribe. Nkosi yami, lokhu kuyangijabulisa noma kunezinjabulo ngaphandle enhlizweni yami. Ngibonga kakhulu ingane zethongo elikhulu, ngicela nikhululeke Nkosi yami. Iy'mpendulo zikhona, ethini esingazi usokhula sithini. Ngizobuya ngikhulume ngesithunywa futhi la sidonsa ngiyithunywa ukuthi ithunywa ngokuhlukana kwazo zime kanjani. Ngiphinde ngichaza amakyasi maningi kakhulu ngoba vele le minyaka sisazophila, kodwa yenza sure ukuthi it's never too late ngohambo lakho. Yingakho kufanele izinto sizilungise sibancane kanje. Abaluzi uma bolungisa umncane, uyakwazi ukuba ne-advantage empilweni yakho uma usu-between 40 and 45 kuya ku-60.
ukuthi i-advantage yakho ukwazi ukuphila kahle impilo ende ukuze uphile ngisho isizukulwane ezoba ngemva kwakho la kulandela khona wena mawusuthiwa wena vele usungale. Uyakwazi isizukulwane esingemva kwakho size kakhulu ngesimo sokuthi abalozi baphatha kahle, bakwazi ukubuzisa ngisho iy'ngane zakho. Abalozi uma badlela ukuhamba babuzise iy'ngane zakho ngendlela eqala ukwenza. Balungisele abalozi, kuyasiza kakhulu iy'ngane zakho noma abantu bakho, okay? Nomshado wakho uyabusiseka uma ulungisa kahle abakho abalozi okwisimo abakhozi ngendlela abaziveza ngayo. Angisho ukuthi oza kumina, baningi abelaphi. Bheka umoya wakho, bheka umoya wamelaphi, bheka ukuthi uzwani kuyena. But I'm telling you that I'm the light of God. I'm the light of the world. I'm not God, I'm not Jesus, but I work for my ancestors. I work for Jesus, I work for God. Ngiyabonga iy'ngane zethongo, ngicela kube nibe yisibani nani, ngoba nami ngiyisibani. Sakhiwa uNkulunkulu, sakhiwa abantu abadala basiletha la, basizala saphila emhlabeni. Asenzeke izinto zabantu abadala, izinto zesintu, simngamlahli futhi neJesu ngala, sibambelele. Inyawo zimbili, izandla zimbili, asihambe nethu izandla ziyagezana. Asigezaneni-ke manje, sibambisaneni sihambeni. Ngiyabonga, ngicela nisubscribe, like and share. Lokho kuzongijabulisa emakhosini, amakhosi amakhulu. Ngicela nisubscribe, ngicela nifone uma ninenkinga, ngizokwazi ukunilekelela, makhosi.